uMamlambo nje uspecialize ngemali ukuthi wena uthandeke ngoba uMamlambo ipurpose yakho kubantu abanonamlambo ikakhulukazi ngixolisa ukusho nje lokho abantu abayithanda kakhulu uMamlambo yilabantu ababesimame abasebenza lemsebenzi yaseyidradini na abatarget kakhulu labo baba. Uyayibona into leyo. Serious? Ngoba uNamlambo ubuza kakhulu, ubuza kaningi inemanti, ubuza kaningi wona. Uyathandeka futhi uyambona unamabala. So nawe uma umbona noma kuthiwa umcabangela ukuba umthanda manje, icard lakho lihlala kuye lo mama osebenzisa uNamlambo. Ngoba laba ingozi khona baphinde bawufaka emanzini bageze ngalamanzi. Baphinde bayogeza nale ithelo. Mawuke wena wathinta lapha esithelweni. Hayi liyashona la. Hambile. Hayi liyashona la mkhulu. Ikhadi lakho hlala lapha. Yonke into yenza uyifakela wena futhi abakubambe. Uyayibulala futhi ibulale lo muntu loyo. So uMamlambo akekho harmful ne? Akasingozi kakhulu. Into eyingozi kakhulu inkanyamba. Inkanyamba. Le kuthiwa seyihambile inyoka ehamba nento zayo. Ngoba inkanyamba imayikwate kahle ikiphazamise nokungcwatshwa kwakho bathi basabamba ibhokisi kufike kuphephulele ibhokisi. Kuligedule liphezulu kanti bavika abantu bathi bapopora ibhokisi awusekho nebhokisini sekukuthathile.